Siyabingelela iy'ngane zakwethu, siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu ucofa subscribe button, umgosi iy'ngane zakwethu ubambisane nezase-South Africa. Iy'ngane zakwethu-ke iy'ngane zakwethu-ke ezibuhlungu azipheli noma kuthiwa-ke iqiniso liyoziveza zingane zakwethu. Lapha-ke iy'ngane zakwethu-ke sizokhumbula ukuthi izolo uNgizwe Mchunu kuke kwaba nemibiko ethi kunomuntu wesilisa obethembisa ukuthi uzodubula abulale uNgizwe Mchunu, obikwe njengenkabi wesifazane ogibele esiteji. Wafike wathi-ke kuNgizwe Mchunu khona umuntu othi uzokudubula. Nangempela-ke nangembala kwenzeka ngendlela yokuthi ngicathi ama-bodyguard angizwe ngoba phela uNgizwe Mchunu uyagadwa nabathize baya kuyona lo mlisa. Lo mlisa uyakuveza-ke namhlanje ukuthi uze washawa yena izolo wabekwa isandla. Uhambe emcimbini, umcimbi ngazuthi ubungomgqibelo ngane zakwethu. Shuthi-ke amavidiyo asabalale ngesonto entweni eyenzeke ngomgqibelo. Sicathi namhlanje umsombuluko. Okay. Uyachaza-ke owesilisa ukuthi lo muntu wesifazane umuntu abambisene naye, umuntu ahlekisana naye. Zingane zakwethu-ke izindaba-ke lezi-ke ezigcwele i-social media yonke ngane zakwethu, ngoba-ke kufikiwe kuyena wabuzwa lo wesilisa ukuthi wendoda sizwa kuthiwa wena uhlose into kanje kanje kanje. Base-ke kushuthi-ke bamshaya lo wesilisa base bamxosha endaweni yomcimbi okuyindawo yesigameko. Ngane zakwethu-ke breaking news lana-ke sizonikhothela kwamanye amakhasi lapho kushicilelwe khona udaba, futhi-ke ikhasi leli lase-Newcastle ngqo, i-Light Radio ZA. Useboshiwe uPamela Masongo osole owesilisa athandana naye ngokuba inkabi efuna ukudubula uNgizwe Mchunu ngenkathi kuqhubeka umcimbi kamaskandi okade usemadadeni College Stadium. Ngomgqibelo ebusuku sixoxe noNkululeko Shabalala ohlala osizweni ongumlisa obizwe ngenkabi. Ngane zakwethu-ke lana-ke bayachaza ukuthi baxoxe noNkululeko Shabalala ohlala osizweni ongumlisa obizwe ngenkabi. Waveza ukuthi lona owesifazane usidicilele phansi kakhulu isithunzi sakhe ngangokuba unqume ukuvula icala, kwazise umhlaba wonke sewumazi njengomuntu oyinkabi. Zingane zakwethu, lona-ke owesifazane usekhombise okukhulu ukuzisola njengoba kade encenga ethumela nama-voice email nama-voicemail, kushuthi bavalene ama-calls. Kushuthi-ke lona-ke owesifazane bese ethumela ama-voicemail ukuthi mfethu ngiyaxolisa bla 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 bla, exolisa kulo wesilisa. Ngane zakwethu, mina-ke nawe bengathanda sihlangane laphayana kwi-comment section sizwa uvo lakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Thina-ke nabalandeli bomgosi njengomsakazi womgosi ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngane yakwethu uthini ngalolu daba olwenzeke eNewcastle. Sizokudlalela-ke iziqeshana zamavidiyo uzizwele uzihlaziyele udaba soluse emaphoyiseni. Zingane zakwethu, lana-ke mina-ke ngingabusola kakhulu utshwala buyinkinga, ungowesilisa ungowesifazane. Uma nje utshwala usabuqala ngempela, ngeke sithi umuntu ophaphayo nongaphaphi, kodwa nje utshwala uma busaqala futhi uphinde uzobuhlanganisa ne-relationship nokuzenza ukuthi uyazi buyakufaka enkingeni, because manje lo wesifazane ugaxele
mhlawumbe nangaphandle kotshwala nje ngey'ndaba zama-relationship manje ugaxele nanokucabanga ukuthi yena engenza noma yini angayenza, njengoba kade etshela i-audience ukuthi mina anginisabi, ngizonitshela lokhu enginitshela kona. Kunomlisa lana othi uzodubula ungizwe Mchunu. Ngane zakwethu-ke lona owesifazane manje uzongcolelwa yithupha njengoba kuvulwe necala. Uyena-ke manje osesele necala ngoba kowesilisa usevule i-case ukwenzela ukuthi kuklinwe igama lakhe, kubuyiswe nesithunzi sakhe umhlaba wonke jikelele. Ngane zakwethu, mhlawumbe lo wesifazane uyasebenza nalo wesilisa uyasebenza. Amathuba-ke omsebenzi uyalimala uma kukhona into efana nale. Ingakho-ke siphaphatha ngezandla zombili sicela ungizwe Mchunu mayikhona indlela sicela ukuthi ayingenelele le ndaba isheshe ipholiseke, ngoba vele owesifazane ngokubeka kwakhe ubethi usiza ungizwe, but uyena manje osegaxela owesifazane njengomuntu ozoboshwa ahamba amakheyisi nani nje bafowethu. Ngicabanga ukuthi lana-ke kule nto iyamdinga umuntu okhule ngomqondo ubuntu abande ebantwini. Laba bobabili bebebanga iy'ndaba nje zothando ze-relationship. Akekho-ke bafowethu umuntu omsulwa emhlabeni. Wonke umuntu unamaphutha, sifunda ngawo futhi amaphutha. Wonke umuntu ufunda emaphutheni akhe. Bese ngacela nje lo owesifazane nalo wesilisa bahlaliswe phansi baxolelane ludlule lolu daba. Lo wesilisa acishe icala, impilo iphinde iqhubeke, bese yagcina lo wesifazane ukuphapha enza izinto ezifana nalezo ukuthi ahambe ayoframe umuntu athi lo muntu ukuthi, ngoba ngempela bafowethu ukube bekwenzeka ngenye indlela lo mfowethu bengashawa cisha linyazwe aze abulawe ngegama elikhishwe owesifazane. Likhulu kakhulu, sibonga uNkulunkulu nedlozi lakhe lo wesilisa ngoba lemuvikelile, okubi akwenzekanga, usindile uphephile. So ngoba-ke naye usindile akenze umusa-ke bakwethu, yena lo wesilisa alisule icala, amxolele lo owesifazane ngoba mhlawumbe lo wesifazane ukwenziswe isikhwele. Ngesabheka-ke ukuthi ukwenziswe isikhwele noma ukwenziswe yini, kodwa phakathi kwalento nje bafowethu nje ngobuntu nangokulungisa izinto nangokulungisa isimo sibuyele ku-normal, siyacela ukuthi nje owesilisa ehlele ngezansi amxolele owesifazane asule icala. Angathi-ke owesifazane mayesexoleliwe wasula icala naye bese funa ukuthi-ke abe namagama angawasho ngoba kuyavela ukuthi kuyiphutha konke akushilo. Mina-ke nawe kanzakethu bengathanda siphinde sihlangane kwividiyo elandelayo. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu uMkhosi. Sophinde siniphathele ezinye izindaba ezicishe zithi azifunze lezi izingane zakwethu. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button lo Mkhosi Danko, nayo-ke ividiyo eziqeshana lapho bechaza ukuthi kwenzakaleni. Endayo ngisestage nobhuti ungizwe yonke lento elaphayana akulona iqiniso, kube nje i-content. Ngiyaxolisa kakhulu and ubhuti lo ngimsola noma mhlawumbe bengibeke icala akenzanga lutho, akazi lutho futhi akenzanga lutho. Ngiyaxolisa kakhulu and ngizama ngakho konke kusemandleni. Singaqala la baba. Usisi nami ivideo ngiyibone ngakusasa. Sekwenzeke yonke into lapha eBow Stage. Ngihambe mina vele sengishaywa la. Ngingazi ukuthi ngishayelwana. Ukuthola kwami ukuthi kunecala elikanje. Ngibone ivideo ekseni ngisendela umuntu okuphi osegoli ukuthi hayibo wena usuyinkabi usufuna ukudubula ungizwe. Okay, icala la usisi mina ngiyamazi. Usisi siyazwana. UPamela Masango ngale kumazi nini ngonyaka ondlule. Umazini manje niyasana niyathandana noma umazi justice? Ngasho kanje siyathandana ngoba umuntu besikhuluma vele nokuthi ngize naye futhi lapho kulo mcimbi wangomgqibelo. Ngilande ekhaya kubo ngeza naye emcimbini. Ekuxabaneni kwami naye bengime nentombazane ngasethendeni. Mangibe nentombazane sithi ufike uzongibuza ukuthi ubani lo.
ngiyamchazela ukuthi okay umuntu esikhuluma naye sikhuluma nge-event. Shuthi lowo sisi loyo abone ukuthi ngathi imoya iyaphakama, aqale lapho angithuke bese athi ngizombona ukuthi umuntu onjani. Athini kimi uPamela, athi into engizoyenza mina ushuthi uqale ngamagama ukuthi ngizombona ukuthi umuntu onjani. Emva lokho athi kunomuntu angazi igama ngalibiza yini, artist khona artist usho ngathi bekuyi-ex yakhe. Ya noma ngalibiza igama le-artist kodwa nje khona artist bekathi ex yakhe, so ikhona ithi izohamba naye. So ngaba nojabula ngaphakathi uthi okay ayisho ukuthi -1 problem uzohamba nomuntu -1 problem. From lapho iqale lapho uphushana angibambe shuthi angiphushele ngasemaphoyiseni. Amaphoyisa yikho la mangithi evidweni amaphoyisa ilamlile lento ini. Uqale lapho amaphoyisa ilamula kwaba into engathi yathula.